Siyabingelela futhi bazalwane egameni elihle lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uhleze kuyintokozo njalo bazalwane ukuba nani kule channel la sifundisa khona ngombuso kaNkuluNkulu, ngentando kaNkuluNkulu, nezwi kaNkuluNkulu ngoJesu Kristu. Hallelujah. WaseNazaretha wafa wavuka nemiyalo yakhe sisizwa umoya ongcwele. Amen. Sishisekela lokho lithi izwi kaNkuluNkulu ufuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe ubaba uNkulunkulu. Amen. Lokho sizama ukwenza kule channel. Asikhulumi ngezinye izinto bazalwane. And sifuna ukupheleliswa entandweni kaNkuluNkulu epheleleyo. So ke siqhubeka no-part 2 ke. Amen. Nodade wethu u-part 2 ngendaba yani yesabatha. Sicacisa yona. Hallelujah. Before ke siqale sikhulume, ngifisa ukucacisa lokho bazalwane. Kule nkulumo kulomyalezo sisobabili nodade wethu. Amen. So ke kodwa yena ngizomdedela akhulume kakhulu bese mina ngieda lapha ngizoeda khona ukuqinisa lokho akushoyo. Imessage yendaba yesabatha noIsrael uyambulile kimi njengoba uSibiya asebengazi ngikhulumile kunama WhatsApp group lapha ngikhulume khona ngifundisa ukuthi umuntu omnyama ungu-Israel identity yakhe. Amen. Naturally bloodline Israel, biblical Israel. Lo makhuluma ngabantu baIsrael eBhayibhelini kukhulunywa ngathi thina abantu abamnyama, iningi lethu, not bonke, iningi lethu. Then indaba yokugcina isabatha ukhulunywa ngaye futhi ubani uIsrael. But ke kuhlukana igaba embili indlela yokuligcina isabatha ngoba une deeper meaning indaba yesabatha. Abaningi bayithatha literally ngokwamehlo nongokwenyama ngendlela eshalo, but indaba uma kuthiwa yisabatha, igama ithi sabatha abaningi balichaza ukuthi ayusuku lokukhonza. No. Isabatha igama ithi sabatha lisho ukuphumula. Lokho kuphumula abantu kuyabadida ke. Then uNkulunkulu wayenza umfuziselo noma wayenza ithunzi uma benikeza umthetho ukuthi aligcinwe nini ngosuku ngomgqibelo. But there is a deeper meaning indaba yesabatha, ukuphumula. Then uNkulunkulu matho waphumula ngosuku lwesikhombisa akaphindanga waqala phansi wadala umhlaba, waphindanga wasebenza. But uNkulunkulu waligcina waphumula ngosuku lwesabatha. Ufuna ukuthi bonke abantu bakhe baphumule ngosuku lwesikhombisa. Then kuyini lokho kuphumula lokho ke? Ilokhu uJesu angilethile kasilethele khona. Ngithi angidlalele kafushane bazalwane, sindawonye nosisi. Njalo manje ngizomdede uthi akhuluma achaze naye ukuthi usukaphi ngoba sivumelene sixoxile. Njengoba sizokhuluma kini sisivumelene thina ngale singakaphumi public. Hallelujah. Ngiyacela ngokuyithoba egameni kaJesu. Sikhonza inkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Inkosi yokuthula, isinikeza ukuthula. Inkosi yokuthula nje, umbuso kaJesu Kristu umbuso wokuthula. Amen. Kungaxatshanwa kubanga indaba yokukhonza ngesabatha. Amen. Right? Amagroup amabili, uIsrael onatural abangakholwa inkosi uJesu nabangayigcina imiyalo yenkosi ethu uJesu. Amen. Kodwa beUIsrael banophawu lwesivumelana phakathi kwabo noNkulunkulu beUIsrael ukuthi bagcine isabatha ngendlela leshalo. Abasindisiwe egameni likaJesu asebembulelwe kunendlela yokugcina isabatha okufuneka bangene kuyo. Uma ufunda incwadi uzosho dade wethu uthi ngakho kusabasilela abantwana baNkulunkulu ukuthi bangene ekuphumuleni. So lokhu kuphumula uJesu sinikeze khona akumbulwanga ngaphambilini okudingeka kubantu baNkulunkulu abasindisiwe. Yingakho ke sikhuluma ngale ndlela esikhuluma ngayo kule channel yokuhlanjululwa kwebandla lokuphuma mode system sibuyele embusweni kaNkulunkulu lokupheleleyo. So ngicela ngaxatshwana abazalwane sibe nokuthula so that uma ufica usuku lokufa ufe ukholwa inkosi uJesu uyongena ezulwini ungene ekuphileni ophakade. Or makula uJesu elanda ibandla akufica uready ngoba uyamlalela uJesu egcina imiyalo yakhe wende ungcwele phambi kwakhe. So ngicela ngaxatshwana uma kukhona abantu abathunye umyalezo wesabatha begcizela kuna kuphela bengena indaba nezinye izinto begcizela kuna kuphela, kulungela sibakhulekele bafuse uNkulunkulu. Right? Ikhonze kaNkulunkulu leso. Then makukhona abantu abakhuluma ngokugcina isabatha ngalendlela kaJesu Kristu, then bengakhulumi ngosuku ngomgqibelo kodwa bekhuluma ukuthi liyagcina isabatha hayi ngalendlela yangosuku ngomgqibelo. Ungaxatshwana nalabo bantu futhi ingcebo kaNkulunkulu bafuse uNkulunkulu. Konke kisithenini kwenziwe intando kaNkulunkulu. Le ntando kaNkulunkulu kuba thina siphatheke kahle. uNkulunkulu ufuna thina sibe nenhlala kahle, sithokoze. Mayibona uNkulunkulu sithokozile nawe uyathokoza. So ngiyacela kube nokuthula bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen.
Amen. Hallelujah. Dadewethu ngicela ukushiyela Hallelujah. kuwe Amen. bingelele egameni likaJesu. Amen. Ngiyababingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Hallelujah. Bazalwane, igama lami phinde futhi ngisho igama lami. Ngikuthandazile ngwakamwelase ngingakhe eMawoti. Kodwa ngokuholwa inkosi ke bazalwane ngoba nokufika la ngaholwa inkosi. Hallelujah. Ngisekhaya labafundi. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Bazalwane ngithanda ke ukuchaza kafishane ngendlela yesabatha uNkulunkulu eyambula kumina ngisivumelane esisha. Njengoba bese ngishilo ukuthi uNkulunkulu wangambulela ukuthi ngingumIsrayeli lo oseBhayibhelini. Itheke noma yembulwa indaba yokugcina isabatha ngendlela yesivumelwano esisha angangayizwisisa abazalwane. Ngiyazi ngami ngaba nenkani nje enhlizweni yami kwabanzima ukuthi ngiyiqonde. Ngize ngayiqonda ngoba sekwambulwe kwimina ukuthi nansi indlela yesivumelwano esisha yokugcina isabatha abazalwane. Ngoba bengibambe indlela endala. Yes, indlela unesiqiniseko ngayo. Benginesiqiniseko ngayo. Yokugcina isabatha ngosuku langomgqibelo usuku lesikhombisa lokuthi angisebenzi, ngihlala ekhaya, ngiyaphumula nje, angithinti lutho, angibasemlilo, ngenzi lutho nje, awukho umsebenzi engiwenzayo. Haleluya. Bengazi ukuthi ke ikona gcina sabatha ke lokho andikugxilile kumina. Enginga-understandanga noma ngichazele ngoba ngichazelwe ukuthi uma usuku uKristu Jesu awuligcine kanje isabatha. Kodwa angenanga kumina. Akube nzima ukuthi kungene till ngize ngambulelwe. Ube ne revelation. Yes, ngize ngambulelwe mina ngendlela eqhamuka kuNkulunkulu ukuthi cha nansi indlela wena ungumIsrayeli kodwa okuKristu okusho ukuthi wena usuligcina manje isabatha likhona abazalwane liyagcina. Kodwa ligcinwa ngendlela uma kuKristu uligcina ngendlela kaKristu. Hallelujah. Ungaqhubeka siswami. Amen. Bazalwane ngicela ukusho ukuthi laba sebezwile imessage yokudela konke. Hallelujah. Ngicela ukusho ukuthi laba sebedele konke then sebekhukho ukugcina ini isabatha ukuphumula sebengenile ekuphumuleni okuyisabatha. Amen. So ke ngicela ngingathukeki nje mawuzazi nyamasi uthatha isinqumo sokudela konke waphuma moral system ulandela uJesu imihla ngemihla wena usungenile ekuphumuleni kwesabatha. Then usisi uzochaza into kanjalo. Hallelujah. Amen. Ayibongwe inkosi bazalwane. Ngizoqala lapha kuIsaiah 56. uNkulunkulu la engiqale khona engambulela ngokugcina isabatha ngendlela kaKristu Jesu. Hallelujah. Amen. Ngicela kube ngivulileke. Isaiah 56. Isaiah ke Nawo. 56 Yebo. nakho. Ayibonge inkosi. Amen. Hallelujah. Ngicela ukufunda bazalwane kusukela ku1 ngicela ukugcina ku2 kodwa yona iyaqhubeka indaba noma nje ngifunde ngicene ku5. Alright. Okay. Kodwa ingqikithi yendaba iku verse 1 no verse 2. Ayibonge inkosi. Amen. Kufundeka kanjena ke. Usho kanje uJehova uthi gcinani ukwahlulela nenze ukulunga. Uthi ngokuba insindiso yami iseduze ukuba ifike. Haleluya. Nokulunga kwami ukuba kwambulwe. Haleluya. Lesi isiprofeto sika Isaiah inkosi uJesu ayikakafika emhlabeni. Siprofeta ngobani? Isiprofeta ngenkosi uJesu. Amen. uIsaiah uprofeta ngenkosi uJesu uthi insindiso ikaNkulunkulu iseseduzane ayikakafiki. Insindiso ke nguKristu Jesu ongumsindisi wethu. Haleluya. Amen. Kunangu ngiye ku verse 2 uthi verse 2 na ubusisiwe umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ubusisiwe umuntu
owenza lokhu nendodana yomuntu ebambelela kukho, ogcina isabatha engaloni, osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Haleluya. Amen. Phinde ivela inkosi yethu la uJesu uvela indodana yomuntu. Haleluya. Okay. So kuthiwa ke ubusisi, sithola umyalelo la ukuthi ubusisiwe umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ebambelele kukho. Haleluya. Okusho ukuthi njengoba kuthiwa kukhulunywa ngalo isabatha la, kodwa sinikwa umyalelo manje wokukwenza ngendlela kaKristu Jesu. Kuthiwa sibusisiwe uma sikwenza ngendlela yendodana yomuntu. Haleluya. Okusho ukuthi thina sizobuka indodana yomuntu ukuthi yona igcina kanjani isabatha. La Yesu Jesu Kristu. La ngezansi siyachazela ukuthi ogcina isabatha engaloni, osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Okusho ukuthi ugcina isabatha uyasebenza, kodwa ogcina isandla sakho ukuthi singenzi nakuphi okubi wenza okuhle ngesabatha. Okay. Sichazelwa kanjalo ukuthi uJesu Kristu uyaligcina isabatha, aliphelile, uyaligcina, kodwa uligcina ngokuba enze okuhle angenzi okubi. Haleluya. Kanti yini inhloso kaJesu? Ukuba sisindiswe siyeke okaSathane okubi, senze okaNkulunkulu okuhle ngempilo yethu yonke. Amen. Uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke ingqondo, ngayo yonke amandla, ngayo umoya, ngayo umphefumulo, ngayo inhliziyo. Senza okunjani? Okuhle. uJesu Kristu kuphela okwazi ukusenzisa okunjani? Okuhle. Ukwenze njalo ke sisiyagcina ini? Isabatha. Qhubeka sisi. Sigcina isabatha ngomthetho omusha kaKristu uJesu. Haleluya. Sikhumbule futhi nakho uNkulunkulu akufaka futhi enhlizweni yami ukuthi sikhumbule ukuthi inkosi uJesu khona la ezwini ethi ayizile ukuzoshintsha umthetho kodwa izogcwalisa. Ngesikhathi sibone eqaleni bekuseyisithunzi sokuzogcwaliswa uKristu Jesu. Uma esefikileni useyagcwalisa. Haleluya. And bonke abakuKristu Jesu bayawuzonda umsebenzi walelizwe ngisho kuthiwa muhle. As long as ungowalelizwe ngoba uvela kubani? kuSathane. But umuntu uthanda okaJesu Kristu ngoba uvela kubani? kuNkulunkulu ophilayo. Amen. Then ke sungena egcineni ini lapho isabatha. Qhubeka sisi. Ngifisa ukugcizelela kulokho bazalwane ukuthi sibambe la ukuthi umyalelo lo omusha ukuthi ubusisi umuntu owenza lokhu nendodana yomuntu ekwenza. Okusho ukuthi sinika umyalelo ukuthi manje sibuka uJesu, sibuka yena ukuthi emunye umyalelo sinikwa wona ukuthi isabatha asiliyeki, kodwa siyeke indlela elayenziwa ngayo. Manje sesiyenza ngokubheka uJesu ukuthi ubelenza ndlelani yena. Haleluya. Kusho ukuthi kade beligcina isabatha ngomgqibelo. Amen. Bebengaqondi. Haleluya. Ngoba bebehlala bengenzi lutho ngeSaturday. Kodwa iqiniso ukuthi inhliziyo zabo zimbi and nemisebenzi abayenzayo emihle phambi kaNkulunkulu. Haleluya. So manje mase sefika uJesu sesiyaqonda ngoba uJesu ukwazi ukuthi senze lokho okuthandwa uNkulunkulu kuphela. Enye into besiqonda ukuthi thina uma ugcina isabatha ukuhlala nje ungenzi lutho, ungathinti lutho, ikona gcina sabatha. Kanti la sithola ukuthi osibamba isandla sakhe ukuba singenzi nakuphi okubi. Okusho ukuthi uyasebenza umsebenzi owenzayo, kodwa kuhle okufanele ukwenze ngesabatha, akusikhona ukuhlala ukusebenza. Thank you sisi. Haleluya. Bengifisa ukucacisa lokho. Siyabona. Haleluya. So sikubona kanjani ke ukuthi uKristu Jesu uligcina kanjani kwisabatha kuKristu Jesu? Sifuna ukubona lokho ukuthi uJesu Kristu ke usigcina kanjani ke isabatha. All right. Haleluya. Amen. Okay. Haleluya. Haleluya. Ugcina isabatha ngendlela entsha. Masibuka uKristu Jesu inkosi yethu esinikwe umyalelo ukuthi masibuke kuyona ukuthi ligcina kanjani isabatha. uJesu Kristu wayehamba imihla ngemihla, wayehlezi isebenza. Kwakungekho usuku wayengasebenzi ngalo. Wayephulukisa abantu ebaphilisa,
waye sukumisa izishosha, waye efida abantu ngokudla. Siyambona lapha efida abantu abawu-5,000. Waye elapha abantu abagulayo, evula amehlo impumputho, esukumisa izinyonga, aphinde ashumayele ngoNkulunkulu, ivangeli likaNkulunkulu, ashumayele ngombuso kaNkulunkulu. Ehamba, yes, ehamba. Nawe futhi wena uthi uyagcina isabatha, uhlala phansi ungenzi lutho. Kodwa nginika umyalelo, yes, ngesabatha ukuthi angiyokwenza ubuthi. Yes, okukhombisa ukuthi awuhlali kahle uyasebenza, kodwa wenza okuhle okukaNkulunkulu. Manje ke uExodus chapter 16 verse 29 asovule. Amen. Laba abahlalayo bengenzi lutho bathathela kuphi? Bathathela la kuExodus chapter 16 verse 29. Uthini uExodus lokuzana? 16 verse 29. Right, asizwe ukuthi uthini bazalwane. Hallelujah. Verse 29 egameni lika Jesu, bhekani njengalokho uJehova eniphile isabatha, ngalokho uyaninika ngosuku lwesithupha isinkwa sezinsuku ezimbili. Hlalani kube lo nalowo endaweni yakhe, kungaphumi umuntu endaweni yakhe ngosuku lwesikhombisa. Makuthiwa nje uhlela emzini wakho nendlini yakho awuphumi ngosuku lwesikhombisa. Lo myalo usho bani lo myalo? uNkulunkulu. Elisa abantwana bakwa-Israyeli. Usho ukuthi ongekho wrong wena uma uhlala ungenzi lutho. Yebo baba, ngendlela yesabatha lika-Israyeli ngangekho wrong. Kodwa nakho-ke phela senginikwa umsebenzi engiwenza, futhi lo msebenzi unikezwa njalo ngesabatha. Hallelujah. Then bese futhi abanye bethi ke usuku lokukhonza ngosuku lwesabatha. Amen. Bese beyithola manje sebehamba ama long distance bethi bayapi? Bayenkonzweni. Ngalendlela nawe uyayibambile ukuthi wazi ukuthi ukukhonza yini. Uye esontweni ulandele program yesonto. Then bagibela imoto, abantu bagibela imoto zabo, bagibela public transport, bahamba amabanga abade ngenyawo baye esontweni bakhonza ama program abo, kodwa bethi bagcine ini? Isabatha. Akusikhona lo. Ekubeni isabatha kuthiwe wena uyahlala awuhambi. Isabatha lona usuku lokukhonza. Makuthiwa a day of holy convocation, akushiwo ukuthi ufuna usuke la uhamba uthi uyesontweni uyokhonza. So ekusho ukuthi la ukhona wenza imisebenzi enjani? Emihle la ukhona, okay? UGenesis chapter 2 ungakaqhubeki nje sisi. Uthini uGenesis chapter 2 uverse 2? Right, lokho kuphumula uNkulunkulu aphumulayo. Hallelujah. uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Amen. Okay, uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Kunembe siprint lana. Uyayizwa? uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke abeyenzile. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa, ngokuba ngalo lo suku waphumula emsebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu wayenza. Right, uNkulunkulu uthiwa waphumula ngosuku lani? Lwesikhombisa. Wasenza njani futhi? Walibusisa. Amen. Khumbula ukuthi kupart 1 isitheni ikhalenda likaNkulunkulu namaJuda noIsrayeli lihlukile. Alifani naleli. Hallelujah. And uNkulunkulu akushaya ukuthi ngosuku lwesikhombisa then kwase kuba khona usuku luka 8. Akanalo uNkulunkulu usuka 8. uNkulunkulu waphumula forever. Kanti yini ukusabatha kanti? Ukusabatha ukuphumula, ungene ekuphumuleni inguna phakade. uNkulunkulu ke ezedala uAdam noEva akabanikeza umyalo ukuthi bona ababe nosuku lwani lokuphumula, ngoba vele isimini yase-Eden babephila kuphi? Ekuphumuleni. And lapha kodwa babesebenza imisebenzi emihle ubusathane bengakafiki. Benza imisebenzi emihle uNkulunkulu abamisele yona, uNkulunkulu abadala insimi yase-Eden kufanele bona bayimanage insuku zonke, bese kukhona kabani? BukaNkulunkulu. Indaba yona yokufika kabani? KaSathane. Then yalahleka lento yokuphumula ensimini yase-Eden. Then uNkulunkulu ke manje wayeseshaya umthetho ke lemiyalelo 10 so that umuntu uNkulunkulu amnikeza indlela yokumbuyisa manje angaqila zosathane ngemisebenzi yakhe yalelizwe until kufika uJesu asibuyisele ekuphumuleni kwapi? Kwasensimini yase-Eden. Njengoba lokhu uJesu Adam osingaki wesibili
uAdam oqala wona, then kwashayeka indaba yani yokuphumula. Amen. uNkulunkulu akade ephumulile yena, but uNkulunkulu wayengenalo usuku lwani lwesabatha lolwa ngomgqibelo. Asithole ulukhuzana uJohn chapter bani, John chapter 5 verse 17. Ngoka John chapter 5 verse 17. Ukufazela lento engisho egameni likaJesu. Uthini ku verse 17? Kepha wabaphendula wathi, ubaba usebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza. Hawu, ubani oshola abazalwane? Uba ukhuluma usho uJesu, ukhuluma ngobani? Ngobaba uNkulunkulu, ukuthi uyasebenza kuze kube manje. kodwa lapha Genesis sesibuya khona kuthiwa wenze njani? Waphumula. Kanti kubulo kuphumula kuphumulile. Waphumula ekudaleni umhlaba lo sukhoraptha ubani? uSathane. Kodwa imisebenzi emihle uNkulunkulu wayelokho eqhubekele njani? Even nanga usuku lwesingaki lwesabatha lwesikhombisa. So ithi ke Nkosi uJesu ke ubaba ngibukela kuye. Unjani ubaba? Uyasebenza kuze kube manje, nami njani futhi. Yilokhu sesika zokuchaza ukuthi uJesu Kristu ke yena lakhe isabatha wayeligcina ngokuthi aqhubeke enza imisebenzi enjani emihle. And uNkulunkulu kwambula lokho ngomprofeti uIsaiah chapter 56 ukuthi imisebenzi enjani emihle siyayenza nini ngesabatha. Ingakho ke siphuma kuma world systems, ngoba iworld system yonke imisebenzi yakho namibi. Sibe sesenza umsebenzi wombuso kaNkulunkulu, and noma kuthiwa ngisebenza physical, as long ngisembusweni kaNkulunkulu ngenza into enhle ezosiza abantwana baNkulunkulu, as ngisesabatheni ngisephumuleni waphakathi, ngoba akusengami kodwa kungoJesu Kristu ophilayo. Then uthi uJesu lana ke ubaba uyabaphendula uthi ubaba usebenza kuze kube manje, nami ngiyasebenza. Uma ubaba esebenza noJesu Kristu esebenza, nathi ke thina esikholwa inkosi uJesu silandela uJesu njani futhi siyasebenza. Kodwa imisebenzi enjani? Imisebenzi emihle kaNkulunkulu. Le kade uyichaza kubani? uIsaiah. Yes. Ukuthi asiloni ini isabatha. Kusho ukuthi asikoni ukuphumula, ngoba isabatha ukuphumula. Then kwapi? Kwaphakade. Qhubeka ke sisike, ngiyabonga. Amen. Yes, sisebenza imisebenzi emihle kaNkulunkulu. Yes. Not yezwe. Not kaSathane. Amen. Ayibonge inkosi. Besisasho ukuthi uNkulunkulu uJesu Kristu iyona yiphi imisebenzi ayenzayo. Okay. Phulukisa abantu, ufakaza ushumela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, uyenza konke nje okuhle ngesabatha. Amen. Sesiyabuka ukuthi ke sibheka ukuthi lemsebenzi wayenza nini na. La besabuka ukuthi ene wayesebenza ngesabatha, thina esazi ukuthi akusetshenzwa kuyahlala. Sicela uthola lo mavesi ukuthi wayesebenza ngesabatha ngokuzayo. Okay bazalwane, maninganyana ke. Kodwa la amavesi imisebenzi ehlukahlukene awayenza. Wayelapha uchoko Matthew chapter 8 verse 1 kuya ku4. Wayelapha uchoko lapho wayevusa isishosha, wayisukumisa isishosha la John 5 verse 1 kuya ku9. Mana ke sisi. Amen. Ezinye zizathu ezinkulu ezenza ukuthi amaJuda nabantu abaIsrayeli bamkhaphela uJesu embusweni wamaRoma ukuthi abethelwe. Kwakuwukuthi uJesu ukhombisa uvela engaligcini ini isabatha ngendlela ababona ngayo, abacabanga ngayo. Kanti uJesu uzobaqondisa, uzoba aligna, uzoba restoration ukuthi abaligcine ngendlela le uNkulunkulu kade limise ngayo. Then ngenxa ukuthi bona abavuma ukufundiswa inkosi uJesu, babuke kuJesu, then balilwela ini isabatha, baze bancamela ukuthi bakhiphe umphefumulo. Isikhathi bemkhaphela kumanje kuzani kumaRoma babeyokhipha ini umphefumulo. Asiqapheleni bazalwane, umphefumulo nesiqalekiso ukuthi igazi labo lehlike kubantwana babo. Nje ubona umuntu omnyama ehlupheka kangaka, umuntu omnyama uIsrael. Asiqapheleni ke bazalwane, uyabona le ndaba yesabatha ukuthi sensitive kanjani. Kuphuma ini igazi, uchithe kuphuma imphefumulo ngenxa yokulela ini isabatha. Then bona ke uJesu mayenza lemisebenzi usisayibalayo lana, babethi uJesu ke uliphulile ini isabatha, so akavele uNkulunkulu, so akafanele futhi ukuphila. Qhubeka sisi. Haleluya. So ke uJesu Kristu wayenza yonke imisebenzi kaNkulunkulu ngesabatha. Wayenza nje yonke eyenza ngesabatha. Haleluya. Mase ke bazalwane, ukadela la impumputhi. Yeah. Isishosha John 5 verse 1 to 9. Isishosha
John 5 verse 1 to 9, impumputhe uJohn 9 verse 1 kuya 12, elapha umopho siyamkhumbula owesifazane wayenomopho, uMateyu 9, Matthew chapter 9 verse 20 kuya 22, efundisa ngombuso kaNkuluNkulu. uMatthew 5 verse 7, efida abantu ukudla. uLuke 9 kuya 10. So wayenza nje umsebenzi kaNkuluNkulu. Okay, okunye futhi okuvuka kubazalwane, Amen. kwangavumeli ukuthi uthwale umthwalo. Umthetho usho njalo ngicathi incwadi kaJeremiya senkhohliwe chapter 1. Kwangavunyelwa ukuthi uphathe umthwalo nini ngosuku leSabatha. Lesabatha, So ke uma umuntu egula elelo hlakeni, mawuJesu efika imphilisa ngeSabatha, lo muntu ufanele enze njani lo muntu? athabatha uhlaka lwakhe. Kusho ukuthi usethu uhlaka lumthwalo alithwale nini ngeSabatha. Kusho ukuthi ke useliphulile ini iSabatha. Ezinye zezathu ukuthi amaJuda enze njani, amkhaphele uJesu. But ke indaba isekutheni ngoIsaiah 50 says ukuthi siyayenza imisebenzi enjani emihle. Umuntu angalithwala uhlaka, angayithwala imithwalo, then ayolahla izono zakhe nini ngeSabatha uma inkosi uJesu simsizile. Yes, enye into lapha ku-Isaiah 56 kuthiwe asibheke uJesu. Thina ke manje sesisele. Yes. Asibheke uJesu ukuthi wayiligcina ndlelani yena iSabatha. Yilokho esizokubuka ke kule video ke manje. Sesibonile ukuthi lena uJesu yena wayesebenza. Lokho prophet uIsaiah sekuyenzeka. Yes, sesibukela Jesu ke manje. Qhubeka ke sisi. Okay. Sesibuka ke ukuthi ke kungani wayesebenza zinsuku zonke umsebenzi kaNkuluNkulu including usuku leSabatha. Sesiyabuza kungani ke bazalwane. Siya kumaHebheru ke manje chapter 4. Okay. Siyobheka ukuthi kungani wayesebenza zinsuku zonke including iSabatha lelo kwakuthiwa akusetshenzwa ngalo. Kanti kusho ukuthi ke ingakho abafundi bakaJesu nabo babazi ukuthi bagcina iSabatha ngalendlela lendala kaIsrael loyinyama. Kodwa mase benoJesu sibabona behubula ini izikhwebu zombili nini khona ngeSabatha. sibabona behamba ama distance benqabule emasimini ngosukulwane lweSabatha into engavunyelwa. Siyaqala uyambuleka lento manje uthi hayi singakwenza ukuhle nini ngeSabatha. abantu badinga ukudlalana nini. And ngiyibuze nje sesakubhaliwe eBhayibhelini khona ukuthi mabese behubulule ikhwebu babezidla zinjoba zinjalo zihlaza zimhlaza ziyadleka yini ayithi umpilo uyaqombisa uyaqombisa ngawudla kanjani uhlaza kakulula. Kusho ukuthi babenze njani? Shuthi bawubasa akubhaliwe eBhayibhelini kwakumele ukuthi benze njani bawudla kanjani ngempela ngabuhlaza ke sebahubule balambile bawufaka empilweni babasa ini ngeSabatha. Then sebeyiqonda lento ukuthi uJesu ungumpriest omkhulu spiritually. Thina sonke sini singabapriest. Abapriest etempelini kwaIsrael yize umlilo ongavunyelwe ngeSabatha esizweni sakwIsrael. Kodwa abapriest babenze njani ngeSabatha? Babeqhubeka ukubasa kuphi? Bewubasa etempelini. Wafuna ukuqhubeka uvutha umlilo. Amen. Lokho kwaprofeti ukuthi kuzofika uJesu sibe semlilweni thina. Then siyabonga abazalwane siyaxolisa ngalomsindo. Hallelujah. Sisebenza ngefoni lana egameni likaJesu. Okay. Uthe asifunde bani sisi? Ngiyacela ukuyiphathela baba ukuze ngizohamba kahle nale ndaba yami. Hallelujah. So sizobheka ke ukuthi kungani ke uJesu manje esebenza mihla yonke. Esebenza zinsuku zonke. Okay. Including nalo iSabatha. Okay. Siyafunda ke lapha maHebheru chapter 4 uthi verse 1 ngakho ke masesabe ukuba kuthi kusekhona isithembiso sokungena ekuphumuleni kwakhe kungabikho noyedwa kini obonakala esele emuva. Hallelujah. Okay. Siyagcizelelwa la ukuthi akungabikho noyedwa ongangene ekuphumuleni kwakhe. Yini ukuphumula? iSabatha. iSabatha liyini leyokuphumula. Not ukuphumula kwangeSaturday kodwa ukuphumula kwaphakade. Okay. Not ukuphumula futhi kongathinti lutho ulali. Not ukuphumula futhi ukuthi awuthinti lutho. Kodwa siphuma emsebenzini emibi singena kwemihle kaNkuluNkulu ophilayo. Okay. Athi verse 2 ngokuba phela nathi sashunyayezwa ivangeli njengabo kepha izwi abalizwanga alibasizanga bona lokhu lingahlangananga
nabezwayo ngokukholwa. Alright. Okusho ukuthi la uIsrayeli akalizwanga ngokukholwa izwi uma lishonyayelwa kuye. Walibamba ngenyama yena. Hallelujah. Ukuthi nje usuku lwangesabatha into yasenyameni. Wayibamba nje emthethweni yena wangayibamba ngokukholwa. Lokuthi thina esithole ngako ukukholwa insindiso thina sithole ngokukholwa insindiso ngoKristu. And umuntu ulungisiswa ngani? Ngokukholwa. Hallelujah. Athi ke uverse 3 ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakhe ukuthi kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami ngathi abaye kungena ekuphumuleni kwami. Kodwa babeqhubeka kanjalo ngesabatha ngomgqibelo benze njani? Bephumula kodwa bangenile ekuphumeleni kwakhe. Uyathi yabona ke manje ukuthi indaba yikho osukwini lwangomgqibelo, then indaba isekuphumuleni kwaphakade. Hallelujah. Okay. Hallelujah. So ngenxa yokungakholwa okay babazalwane iyaqhubeka indaba ithi abangenanga ekuphumuleni kwakhe nokuba imisebenzi eyayenziwa kwasekuqaleni kwezwe. Uverse 4 uthi ngokuba ushile endaweni ethile ngosuku lwesikhombisa ukuthi uNkulunkulu waphumula ngosuku lwesikhombisa emsebenzini yakhe yonke, imisebenzi yokudala ke owaphumula ngayo. Kodwa waqhubeka wasebenza imisebenzi yemihlo uNkulunkulu. Yes, yokusifida thina, yokusivikela ukuthi singangene ezintweni ezimbi, yokusinakekela, anesimvula, umsebenzi lo, anesimvula kunini ngesabatha asiprovide akaphumulanga kona lokho ngoba thina sasoswela amanzi emhlabeni. Amen. Siku5 baba besiku5 nakule ndawo uthi futhi abayekungena ekuphumuleni kwami. 6 ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Hallelujah. Abantwana bakaIsrayeli abangenanga ekuphumeleni kukaNkulunkulu ngokungalaleli. Uthi ke kusasalela ukuthi singene. Shuthi uma ethi bakhona nabani nakho ke kusasela ukuba abanye yilaba bezizwe ukuthi nabo mamamkela uJesu Kristu bangene ekuphumuleni nabo futhi laba bangalalelanga eqaleni bakwaIsrayeli nabo uma bamukela ukukholwa bangene futhi ekuphumuleni. Bayaqhubeka bagcina ngomgqibelo isabatha kodwa baselela ukuthi bangene ekuphumuleni abakwaIsrayeli nalabo bezizwe abangamazi uNkulunkulu basalele. Usho ukuthi khona lokhu kuphumula okufuneka engenwe kuko. Indaba ilapho ke bazalwane uJesu uzele ukuthi azosifaka kuloko kuphumula. Hallelujah. Qhubeka sisi. Hallelujah. Verse 7 uthi uyanquma futhi usuku oluthile oluthiwa namuhla esho ngoDavida emva kwesikhathi esingaka njengokushiwo kuqala ukuthi namuhla uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi lukhuni izinhliziyo zenu. Haleluya. Ibonga inkosi. Bengithe lapha yana sibuka ukuthi yini yenza ukuthi uJesu Kristu asebenze imihla ngemihla. Okay. Kuyavezwa ke la ukuthi ngenxa yokuthi isizwe sikaIsrael asilamukelanga ivangeli ngokukholwa kwabe sekuba nosuku olusha lenziwa elabizwa ukuthi inamuhla. Not usuku lesikhombisa. Yes, not usuku not the seventh day. Yes. But today. Today. Seshintshile ke izinto. Yes. Ubani ke wena uthi ke uquestion uNkulunkulu mayishintsha izinto zakhe. Ngoba lokhu uNkulunkulu usulwa ngesikhombisa welenzela umuntu nomhlolile. Useyashintsha uNkulunkulu semenzela manje ubani utoday. Today inamuhla. Okay, ukufakazela ukuthi uNkulunkulu nendlela zakhe zokusebenza ungafanele simbuze, simquestione ngazo. uNkulunkulu isikhathi kwandiswa abantu emhlabeni. uAdam noEva ngithi. Amen. uNkulunkulu wakuvumela ukuthi uAdam mayizala umfana then azala abafana aphinde amantombazana ingane ithathane ndawonye ukuze gcwale emhlaba ngithi. But lethana uNkulunkulu wenze njani futhi? Washa umthetho ukuthi angabe usathatha kungabe kusenzeka lokho. Useyishintshela uNkulunkulu. Nalana futhi uNkulunkulu usebenza kanjani? Uyena ushintshe. Uyena futhi uyishintshelayo. Senihlulekile manje ukugcina ungene ephumuleni ngokuthi ni understand ukuthi ngithini manje iphumulani ngosuku lesabatha. It's not about ukuthi awenzi lutho ngosuku lwangomgqibelo. Understand ukuthi khona lokhu kuphumule ngifuna ngene kuko. So ngiyashintsha ke sengikhuluma ngani manje today. Ngoba ngenzeka ukuthi ungayenza intando kaNkulunkulu emhlanje uthi ulinto uyenza ngomgqibelo
lungakufikisa nomgqibelo ufe uhambe esogweni kanti kuba namhlanje ungayenzanga intando kaNkulunkulu kanti namhlanje uzovuka nje uthi namhlanje ngihlukanisela uNkulunkulu ophilayo ngoJesu Kristu ngenza intando kaNkulunkulu then lokho buzokwenza kuyiphutha uNkulunkulu uyakusiza namhlanje ukuthi ukulungisa ngoba usungena ekuphumuleni kwakhe qhubeka sisi inamuhla ke bazalwane sesiphumile kuyisuku le7 okay sesikwinamuhla sesiphila kwinamuhla that is why ke uJesu Kristu yena wayesebenza mihla yonke even nangalo usuku lwesabatha haleluya siyaqhubeka ke bazalwane besiku7 okay namuhla umulizwe izwi lakhe ningazenzi likhone izinhliziyo zenu usaqhutshekwa nokukholwa lapho ukuthi namuhla umuzwe izwi lankukholwa manje namuhla kholwa namhlanje uverse 8 uthi mana ke sisi amen konke evukayo uzobe uqhubeke lapha uJohn chapter 6 i2 verse 29 mangaphosisi uyini umsebenzi kaNkulunkulu John chapter 6 ungafisa ukuvala la uvale la hey kodwa sesivalekile baba silungile John chapter 6 angcimbe ngiphatha ifoni ngivule nami nawe uvule okay all right yeah baba John chapter 6 verse 29 check 6 ufakazela lokho kushoyo yes verse 29 nango waphendula uJesu wathi kubo umsebenzi kaNkulunkulu yilowo ukuba nikholwe nguye amthumileyo haleluya namuhla mani lizwe izwi lakhe ningazenze khoneni inhliziyo zenu esikhathi uphenduka namuhla mawukholwa namhlanje wenza umsebenzi kabani kaNkulunkulu ukukholwa inkosi uJesu kuumsebenzi kabani kaNkulunkulu haleluya ivangeli kaJesu Kristu lombuso kaNkulunkulu sishumela insuku zonke abantu sibashumeza uJesu Kristu ophilayo insuku zonke kusukela usuku lokuqala lweviki usuku lwesibili lweviki usuku lwesithathu lweviki usuku lwesine lweviki usuku lwesihlanu lweviki usuku lwesithupha lweviki usuku lwesikhombisa lweviki sishumela umbuso kaNkulunkulu siyasebenza sihleli then ma umuntu ephenduka evuma uJesu uwenza umsebenzi kabani kaNkulunkulu ngokukholwa inkosi uJesu ngokaJohn bani 6 verse 29 qhubeka ke sisuqedele amen sikuverse 8 ke bazalwane sisachaza indaba yenamuhla okay haleluya uthi ke ngokuba uJoshua wayebaphumuzile wayengayikukhuluma emva kwalokhu ngolunye usuku ngakho ke kubasalele abantu bakaNkulunkulu ukuphumula kwesabatha okusho ukuthi abakangeni ekuphumuleni kwesabatha nanso ke incazelo yesabatha ukuthi amen hayike siyabonga dadewethu ngenxa yesikhathi angithanda ukuthi ibe yakho le video siyabonga kakhulu bazalwane ku part 2 kuzwakala ngaphelile sibuye no part bani 3 part 3 sizoyivala kahle ke manje ngicela ukuvala ngalokho bazalwane ngicela singaxabani inkosi uJesu isinikeza umyalo wothando ukuba sithandane ngicabanga uJohn chapter 13 nge2 verse 34 ukuthi umyalo obushe nginikeza wona ukuba ninjani nithandana then u1 Corinthians chapter 13 from verse 4 ithelo zani lezo zothando uthando labekezela luyifunelo kwala luyikhukhumeze asingakhukhumali bazalwane ngolwazi osuke unalo futhi singahlukumezani futhi singazondani then si avoid imisebenzi yenyama Galatians chapter 5 verse 19 and 20 ngoba ngeke silihle ifa lombuso kaNkulunkulu uma sizovumela imisebenzi yani yenyama yiphi imisebenzi yenyama uxabana ukuhlukana ukukhulumana kabi umona impakamo yikho konke ungalungi so ke si avoid yonke lonto mawuthi awukambulelwa is fine sicela ukuthi uthandaze ucela umoya ingcwele akumbulele lezi zinto but laba abangasindisiwe abangamvumela uJesu Kristu eyinkosi kodwa beligcinisa bathi ulikhoniko kwaboke labo bawu-Israyeli baselihambele ibandla bazosala yiba bazolwela indaba yani yesabatha nemithetho kaNkulunkulu ngesikhathi somphike eKristu kufanele sibathandazele ngoba bafuswa uNkulunkulu nabo lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi ngamthanda uJakobe haleluya ngamzonda ubani Esau ubani ongasola uNkulunkulu ubani wena ngoba wayidecide so mama uNkulunkulu engenzela umusa edecide ukuthi ngisindiswe ngiqonda lendlela engiqonda ngayo kuKristu Jesu ngiligcine sabatha oliuphumula kuKristu Jesu then ngiyambonga uNkulunkulu ngenzela umusa uma loyana naye kufihliwe kuye lokho engambulule khona embulula ngendlela uthini ugcinela ngomgqibelo then engaziqondi ukuthi uIsrael ke futhi kodwa nje uletho ethi nje ngisonta mina ngeSaturday then kulungela simthandazele
ngoba uNkulunkulu usho ukuthi naye umvusile futhi. Amen. So thina sigcine singcwele. Le channel ikhuthaza ubungcwele egameni lika Jesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Hallelujah. Nisale kahle bazalwane. Amen. Amen.